ngitshela phela into engake ngangena la ku-social media ngathi umfana angayenzi ngayenza mina ngitshele. Ufuni mina umfazi engenzisi yoyoyo. Yebo. Ngiyaba manje ungibona uMashizi wemama lokho ngilandela. Bantu space ngihlala no-baby. Ngicabanga baby wena. Hey. Siyoyoyo leso. Wena ungayiqinisa yabona manje uyahluleka ukuyiqinisa uma ngesiboyothondo no. Ngicela ukutshela thini siyoyoyo. Ayelizondo. Yazi uthini siyoyoyo qala. Ukuba njengoba ungena naleli phinifa nje sengigijimeke nami ngayolanda iskipho esibrown esimawalu ngokungazi ukuthi sibuthuvu benja njengalelo phinifa ubuyoyoyo ngilobonga ukuthi manje uhamba uyobuka i-interview yethu yaseStenga mhla kuna leya nto emakhosi sigqokile uJesu nomama sifaniseni kusho wena ilapho phela ngabona khona iyabheda ila engabona khona iyabheda lento ngamapha musuchaza ngagcina ngaye ngaphinda ungachazi ngoba nakhona sahlangana sasingatshelanga sabonana sesibonana ukuthi awu kanti sifaniselene sishutha lapha kaHlanzi ngamajakhethi uSihlanzi phela wayefuna naye ukuthi kuvele ukuthi abafana ihlala kanje bafana mlinde baby inkinga yakhe leyo ukuthi ufuna mina ngathi ngobhuti wakhe mawukhuluma mhlambe nami funeke senqakane emoyeni into engeke ngimele leyo nto Mashezi funa mangikhuluma ungidedele ngiqede ukukhuluma ngithi kuwe lapha uSihlanzi ajize umsungigwajile usuqedile sengakhuluma so kwaSihlanzi ibhotiki uSihlanzi wayesigqokisa ijacket yowesilisa ngoba azi kahle ukuthi izofika ihlale kahle kulomzimba futhi ke iqinisile owegolide bese ukuthi mayigqokwe abesifazana wathi izohlala kahle kuwena nakuwe owesiliva so ke uSihlanzi ethi mayebuka ukuthi mangabe egqokese kanje kuzofanele kwaba yilokho kuphela mntu hayi ngoba ukuthi asesifaniselana thina yabo so ke into engizama ukuthi kuyichaza kuwena ke yobuyoyoyo ke ile yokuthi uzothi mawuzothi mhlambe I love you bese nami I love you too into engeke uzuyibone leyo Mashezi emadala ejudeni yangizwana naleyo ukuthi mhlawumbe uzongitshela ukuthi wena ucela ngikuprovele ukuthi ngiyakuthanda ngikuprovele mina uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda enye ileyo ukuthi wena ucabanga ukuthi thina sezofuneka sigqoke ngokufaniselana sigqoke ingubo ishirt la khona wena ugqoke ngabe isiketana sakhona leyo nto mina ngeke ngize ngiyenze leyo nto leyo uma leyo nto ichaza ukuthi kushuthi mhlawumbe nguthando kushuthi ichaza lokho mawuthi uthando yilo lokuthi sifake ingubo ezifanayo ke ngithithize emva kwakho into engeke ngiyenze leyo esithathu nesi4 ukuyogrosa nawe mina ngabe ngena nawe ema-island lapha uthenga ukhari uthatha ubeke udedela ngilo ngilandela uthatha amaqanda awafuna ufuna lawa ularge ufuna u-great band lezo zinto lezo ubuyoyoyo lobo engeke mina ngize ngibenze Mashezi uyokwenza wedwa ubuye nokudla upheke uphake ngidle njengoba kuhlale kwenzeka nje ungiphakela mntana ungiphakele ngingene uyangizwa banayo evundla buyoyoyo ke lapho awuyi wena kuyothenga etolo ungihambe la hayi angikhumbuli sis okay konje ziphi lesingana namhlanje Sunday yeah yabo lapha emall lapha ePick n Pay yeah sahamba sokuthenga bese uthenga landela ngemumva lapha sithengele ingane ungilandela ngemumva size sifuna namanzi uphambanisa nomvoti Southway Mall. Awukho Pick n Pay Southway Mall. No, Checkers, I mean, not Pick n Pay, Checkers. Ulandela ngemuva sithengani? Hayi kahle sisi. Noma ungaze wenze noma ungaze uthi hayi sisi. Baba imali. Yakho. Ngikhumbula. Sengiyasaba ukuthandana ku social media. Ilezi zinja ilezi kodwa ke mama ngicela ukutshela nje iqiniso elimsulwa ke nami ukukhumbula mntakwethu kodwa ngisamile futhi esivumelaneni sokuthi ngeke ngisaphinde ngikuveze ngoba ukuveza kwami kwangenza ukuthi impilo yami ime ngazakhela nanezitha mntakwethu yazi ukuthi wena wangilahlekisela ngama crush kanjani ayengithanda kanjani
abanye babe nethemba. Usakhona. Mama, Awamaphi? hayi vele phela wena kufuneka aphele wena. Iboqedwa yini? Wena uyakhohlwa ukuthi ngoba ngichazile akuyona imath le ukuthi okwenzeka ngakwa left nakwa right kufuneka kwenzeka akuyona leyo math leyo uyezwani mama ngithi mina akukuhle ukuthi mawuyindoda ube umgodi ungasanukwansha ngenxa yomuntu wakho wani wesifazane kodwa ayikho inkinga uma wena yabo Manake uyakhumbula kade uthi awuzonisa iyoyoyo. angisona vele Sengithe mina ngikukhumbula kanti wena qinisa umama nami ngikukhumbula. Akusona isiyoyoyo leso. Akusona isiyoyoyo leso. Ngikutshelile ukuthi yini isiyoyoyo. Ngiyangizwa ukuthi ngithini wena. Ngikutshelile ukuthi isiyoyoyo yini umuntu ozolawulwa. Phela futhi ukuthi mama ngisona isiyoyoyo akusho ukuthi ngingakujabulisi kwezinye izikhathi. Akusho ukuthi mina makuukuthi khona into engivumelana nawe but hayi ukuthi uyohlala njalo mawuthi uyakhuluma. Ngisakuzwa ke manje ke. Nathi enye into ebuyinginyanyise ngawe njengoba sesiloku Ubaba mana wethini ubaba walapha emakhaya muhlekiso umfazi okwenza njani? Ethi uthi awuze umbuyi ungahlekani nje mina esho umfazi ngalihleka nje ihlalo umfazi bambuza laba abanye ukuthi manje wena baba manje mayeshaya ihlaya uhleki nje wena uthi lona hayi ngihleki kuthiwa wenze njani mayeshaya leli hlalo leli lokugcina othola kahle uthi hayi ufune ngabe manje uhleka sekufune ngabe kubhlungu ngisho isisu uthi ngivele uthi ngivele ngithi Othi baba ngithi ngithi nje uthi bese ngihlanganisa amazinyo wathi ngqi ngiyashikelemba ngiyothesa. uthi bese ngithi hey awuzu mashezi buthi bese ngithatha ucelemba lapho ngubelethe emhlane ngiphuma uthi ngiyohlekani-ke lapho sengisegeyithini Ukuthi hey lo mfazi uthini? kodwa nje umfazi angathi mayesha ihlaya bese nawe gege siyahleka uyabona so nje Baba ubheda ngokuthi awufuni isiphelo. no Manje no hayi mina basheze mfethu enye into engenza ngihleke kakhulu phela ngalesa sikhathi ngangisakushela 2 sasisanda kuqala ukuthandana ngenzela ukuthi ungene emzweni yami nami ngingene emzweni yakho kodwa hayi ukuthi manje sizohlala manje sihleke ngathi ngumngani wakho nginabo abangani mina mama bayathandana. mase ngize kuwena umntakwethu yazi ngizosenzonzani yazi ngizosenzonzani Kuthi angithi tshela abantu mashezi tshela abantu Aqali. uze uthi ebantwini ngiyabona umehlo ngiyabona Yabona make wafika nizobona. ya ngiyabona umehlo so yeah into enjalo mama Nobona? Nembona? izinto engazenzayo ngoba sonke phela mama mangayithiwe nje sikhuluma iqiniso sinawo amavidiyo akho ungakahlangani neVuvulicious Ivomi. sinawo izithombe zakho ungakahlangani noVuvu siyalwazi nje udaba lwakho futhi sinawo after usuhlangene siyabona ubufakazi nabo buyavela Yabona ke lapho na ungakahlangani neshudest. Iyasho. Akho ke sinethombe ke nokwamavidiyo akho. Awumsmile kwakuvela phela ngoba unefaka. Uyabona mase shezomzi. Bethi wonke lasuleka ivundlazi. Bethi liyajima kodwa vuka umkhaba. Yajima mina. Bayalibona liyajima everyday kodwa liyacwebezela lisho ngomkhaba. Hey no before no after wevundla. no lapha ngeke nguphikise mntawethu ukhulu okuhle
noshintsho waliletha empilweni yomfana. Okunye wamqoqa kakhulu umfana. Wamqoqa kakhulu umfana wethu, waye ubuye abe uvanzi.